Sibani sami sacisha mhla umama ethula. Esami isibani sacisha mhla umama ethula. Ngiphethe ipeni nephepha lenkondlo iyangihlukumeza. Ngizoloba le nkondlo esemqondweni lami engihlukumezayo. Bathi ingane engakhali ifele embelekweni. Sengamane ngifele kuyona ngoba ithemba lami ile ndodakazi esithuli. Kobandayo isilele. Imvula inethe kwazamcolo mina ngifana nendluzela ilangazalela amanzi. Nami kanjalo ngiyakulangazelela ukuba khona kwale ndodakazi empilweni yami engibiza umama. Kodwa kufa ngiyakuzonda. Ezami izimpendulo zihambe nale ndodakazi esithuli kobandayo. Mina nginobufakazi ngale ndlovukazi engumufakazi. Mina nginobufakazi ngale ndlovukazi engumufakazi namuhlanje. Mina ngifana nozamcolo olangazelela amanzi. Empilweni yami ngiphethe ipeni nephepha le nkondlo iyangihlukumeza. Ukuba khona kwale ndodakazi ubusho lukhulu kimi kepha ngoba sekuhambile angisesho lutho. Nami sengithule kepha ngiphethe ipeni nephepha ngizoloba le nkondlo engihlukumezayo. Ngikhala ngiyasibhuquza elibeni lakho mama. Ngiphelelwa amandla okuphila. Ngizwa ngezwi ezindlebeni zami zithi, Mntanami, ngingasuswa emehlweni akho, kodwa enhliziyweni yami uyohlezi ukhona. Ngisho ngezwi elinosizi, mama buya, ngiyakucela, mama buya, ngiyakucela. Aphendule athi, ngibheke enhliziyweni yakho, yilapho uzongithola khona. Yilapho engihlezi khona enhliziyweni yakho, akunamuntu oyongisusa futhi. Nakuba sengisukile emehlweni yakho kodwa enhliziyweni yakho ngiyohlezi ngikhona. Ngiyakuzwa ukukhala kwakho mihla namalanga. Ngifisa ukuphendula kodwa amandla anginawo. Mntanami, sula lezo zinyembezi emehlweni akho. Usukume phansi usithuntuthe. Uma ufika ekhaya, uthathe le ncwadi enganginika yona mhlazane ngithula. Ngithula. Ngithula kwelamthaniya izwe. Ngithula. Ekhaya ufike uthathe le ncwadi enganginika yona enekhava emnyama ebhalwe ngamagama amnyama uyifunde kepha yona isiphetho sayo sokuletha ekukhanyeni. Mina mama, mina mama isibani sami sacisha mhla ngithula. Asikho sibani sacisha mhla ngithula Bongiwe. Thatha incwadi ifunde. Kuningi ozoyithola kuyona. Nakuba ibhalwe ngamagama amnyama kodwa ozokuthola kona kuyoba ngukukhanya kuphela. Babusisiwe abamnene nabampofu enkosini. Nakuba ngifisa ube mnene ube mpofu enkosini nakuba khona uzohlangana nami ngelinye ilanga mhla nolakho usuku lufika lokuthi emhlabeni uthule. Thula. Thula ndodakazi yami thula sula lezo zinyembezi emehlweni akho. Thula. Ngithi thula mntanami ingane engafeli engakhali ifele embelekweni. Ngibonga ngoba ukhalile kepha uze ungafeli embelekweni. Bathi ithemba lakho lashabalala mhla ngithula. Mina mntanami ngathula ngoba kwakumele sesifikile sami isikhathi ukuthi ngithule. Thula mntanami musa ukukhala. Musa ukukhala mntanami. Ngiyakwazi ubuhlungu ubhekene nabo. Le mpilo inzima ngiyakwazi lokho. Kepha wena beka ithemba lakho phambili ukhumbule ukuthi kunale ndodakazi eyakuzala. Le ndodakazi yakuzala yize emehlweni akho isisukile. Kodwa I have a hope that I left a copy of myself in you. Uwena ikhophi impilo yami. Ngifuna wenze lokho engakwenza mntanami uzu ungapheli amandla. Bathi imbongikazi kaMashimane ungolela uDansobe lelobe lenkondlo ze ungapheli amandla. Ngiphethe ipeni nephepha ngizoloba lenkondlo engihluphayo. Mina ngiphethe iphepha nepeni ngizoloba le nkondlo engihluphayo. Sihloko sale nkondlo sithi sibani sami sacisha mhla umama ethula. Sibani sami sacisha mhla umama ethula.